Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba bonke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona abemboni yamatekisi ngaphansi kwenhlangano iThembisa Local Taxi Association, iTelta ngamafuphi, baphonsele esivivaneni emndenini waloyo wesifazane owedlule emhlabeni ngesikhathi ehluleka ukuphefumula ngaphakathi etekisini labo ngomgqibelo wevikele edlule bekuusuku ke lweValentine. Itekisi leli ekube ukuba belisuka ke mainline libangise endaweni yasePhumulong. Lona wesifazane ubeke esedlula emhlabeni ngesikhathi ke ngaphakathi kuleli tekisi. Imsindo nezithombe siqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser. Ake sikhulumisane ke nomnumzane uNoah Muleya okuyena ngomxhumanisi kuyona ke inhlangano noma ke imboni yamatekisi iTelta. Erikite sebaka se ke dumedise ba bua ka moka ba Thembisa online wa dumedisa mo ke PRO wa batho under Thembisa Local Taxi Association and our chairman Ntate Zweli Mnisi. Today ke Saturday man February as le bona re feletse so re ya funeraleng mo one of our committee ro biting karakolo ya rena. So re le association re bona le botlhokwa re tsamarile ba le balapa cause of ntwe e tlhaile ka tlhaela anyone. It's not all about money. Supporting our supporters sa phela le thudi ya ro bitire bona re offer family the support. As association re le ra khona o tlhakana re tlhakantsha le executive ra bona ile tshwanelo le committee ya funeral. Re ntse dikoleti le kana 5 our sister association which is Keta yancha 5 leona ke bona re ka sebe justice nga se bolelo re Ntate Villagas. I don't know funeral ka tlhaela mang ka pa mang a donate ka 5 cars. So really association re thumphakathi asibambisaneni kakhulu whatever we come across asikhulumeni as a PRO umsebenzi wami ukukhulumela inhlangano ukhuluma ne stakeholders zonke. So siyacela umphakathi if kune problem khulumani nathi singahambi sibala namakhala asiyenzi lento cause yo promoter siyenzani siyenza cause nathi siyazi ukuthi funeral ikhona ingavelela anyone ingavelela nawe ngakuvelela kusasa but for today sithi phephi ku family sithi phephi ku Thembisa as a whole to all committees and all association akhona ukubambisana nathi siyabonga kakhulu ukubonisa ubuntu ukuba nabafundisi ku association like kuba uVilakazi umfundisi uchairman wethu umfundisi naye that's why no please asilekeleleni family in this difficult time sibe nayo siyabonga kakhulu umphakathi nokubambisana. I thank you. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Imsindo nezithombe siqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser ehambisana noMahlatse Mashamayide.